kuningi okwenziwayo namhlanje ozalweni ngokuthi abantu bezama ingcebo. Kube khona lento mama Khoza edumile ukuthi uthi uyahamba uyohlola kuthiwe usibanibani ushone ngalendlela nje engacaci uthwetshuliwe. Mama Khoza bese bakhona lokho sekwenzeka kaningi kufika emlambo omunye. Bafike abantu athi umuntu babomkhizo washona usibanibani. Samfihla usibanibani. Kodwa uyabuya emaphusheni athi la ngikhona ngiyasebenza. Omunye asho uthi la ngikhona ngisebenza emzini womuntu. Ngizokwenza isibonelo nje. Kunomunye osebeke bafika ingane yafika yathi niyayibona ingane yakamama usibanibani. Niyasibona isitifiketi esiphethe imina uphase lesa certificate. So kwacaca ukuthi ingane ithwetshuliwe. Awuphinde kaza. Ingane kwenzeka kanjena yalaba. Ingane ishonile yalaba yangcwatshwa. Kodwa ishona ngendlela engacacile. Sekuthi after 8 months and after unyaka seyiyabuya ingane ithi niyayibona ingane yakamama usibanibani ephasile. Le certificate esiphethe imina. Kanti ihlala ivela isho ithi chabo ngiyasebenza la ngikhona ngilali. Nase sinisibonelo futhi sesibili. Kufika kumina futhi abanye bakhona lapha eMgungundlovu. Umfana wabo wacula emanzini. Mecula emanzini umfana wabo usiyabuya ke futhi usiyasho cha. Mina ngiyasebenza la khona ngathatheka. Bese ngibenzela konke ngibenzele konke. Bese nangempela bebona imvukuzane engadini. Lifika iphupho athi umfana hayi ngiyabonga. Seningilandla ade ningikhona sengisengadini ke manje. So kufana landwe engadini. Lezi zinto mama Khoza zikhona ukuthwebula idlozi. Zikhona inyanga ezikwenza impela lokho. Udawudinga ukube isihlobo sakho wanangu lengane ubhalele umunye. Mama Khoza kudinga ube isihlobo sakho. Nami ngingakuthwebula nje wena ngingathwebula uzama. Yinto eyandile leyo engithi angichaze ngoba abanye bathi ayikho leyo. Sengiyajabulisa kodwa wazi ukuthi ikhona indlela elingalunga ngayo. Ikhona mama Khoza kodwa ngoba bakhona abantu uzobona nje mhlamba abanye bazothi mina kithi kwenze ukuthi nokuthi mina kithi kwenze ukuthi nokuthi. Omunye emandulo buthola ukuthi umuntu ashone. Ufakwe emakhazini kodwa awuqini lokhu intebentebe nje. Hayibo. Lokhu intebentebe nje. Bahambeka abantu bayozwa kuthiwe cha umuntu wakini wathwetshulwa. Omunye azibuyele yena azosho ukuthi ningibona nje ngathwetshulwa kaSibanibani. Ngiyasebenza kaSibanibani ngisigqila. Uyayibona leyo nto? So ke ingakho ngifuna ukuchaza ubuhle nobubi baleyo nto. Bese sidlula kuloko mama Khoza bese singena emindenini. Imindeni mama Khoza inenkinga yokuthi khona lento okuthiwa ukuthatha idlozi ukuntshontsha idlozi. Idume kakhulu kuthina abantu abamnyama leyo. Ngoba uzothola ukuthi sabafana so5. Mina sonke siphiwe ngokungefani. Mina ngiphiwe ukufunda, omunye uphiwe ukufuya, omunye uphiwe ukuba uplumber, omunye uphiwe lokho, omunye uphiwe nje ungasebenzi. Usezohamba ke omunye wethu mhlambe nomkakhe eyohlola. Sengiyafika mina sengithi hayi, lo nibona ukuthi uRich yena wantshontsha idlozi. Kusho mina ngiyinyanga. Kwenye inkathi kube yinina enishoyo ukuthi uSibanibani wantshontsha idlozi. Yini na imindeni mama Khoza isabheke kakhulu ekutheni ayikakwazi ukubambisana nokusebenzisana ukuthi uma sinenkinga ekhaya ake sihlehlele emlandweni emuva sibheke ukuthi konakalaphi nokuthi sinukane sisodwa. Ikakhulukazi ave zigqilazeka ingane ezimilanjwana. Ngoba imilanjwana idepende komalume. Omalume bagcina imilanjwana bengafuni ukuyenzela izinto ngoba bethi izontshontsha idlozi lomlanjwana. So le ngqondo yokuntshontsha idlozi yokuthwebula idlozi ayive icommon thina abantu abamnyama and iyasilimaza mama Khoza ngoba isebenza nala ngingasafanele khona. Kufana nokuthi uthwase emndenini. Idlozi livele libhubese wena. Mhlawumbe uzokhumbula enkulumeni zami engisengengazisho la ekhaya ukuthi isikhathi esiningi nizelwe niu8 ekhaya. Ithongo likhombo yedwa ukuthi wena uzoba isikhiye nesihluthulelo salomndeni. Sikhomba wena ukuze wena wenze njani wondle lomndeni lo okuyiwona esingawunikile lokho so wena uzoba umphakamisi wengcebo. Bese uthi mawusowuthwasa bese bethe abakwenu untshontshe idlozi untshontshe ithongo yini indaba kuthwase wena. Hayibo.
So yindaba kuthwase wena ngoba asikayiqondi lento yokusebenza kwethongo nedlozi ukuthi lisebenza kanjani. Angidluleke lapho. Bese kuba khona lento mama Khoza yokuthi kuthiwe kuthathwa umhlabathi wamathuna. Kunabantu abasebenza umhlabathi wamathuna athi umuntu ngiyothatha umhlabathi wamathuna kuthwetshulwe kuthiwa ukuphehla amanzi amnyama. Ngenkathi uphehla amanzi amnyama uphehlela laba bakini ukuthi izinto zibhekane nawe. So mase sibheke wena yila ke manje kukahle khona ke. Yila sekungena khona lento ethandwa yithina ke abantu abamnyama kakhulu ukuthwala. Bese kuthi umuntu uyathwala. Uyabona njengamanje kudume ukuthi kulahleke izingane manje. Kunengane nje mangaphothi singala kwaZulu eduke ebaleni idlala. Yini ngoba kuthathwa lezi izingane sikhohliswa abelaphi ukuthi thola ingane esencane, lengane esencane iyona ozosebenza ngayo noma ozothwasa ngayo noma ozothwala ngayo. Zonke lezo zinto mama Khoza ziyimfiximfixi kumuntu omnyama zenza umuntu omnyama ukuthi isithunzi sakhe sibukeke sisibi singcolile. Yebo lona kade ngifunda la manje la ku WhatsApp yabelaphi bendabuko baseAfrika bakhala ngokuthi singenza kanjani lento yokuthi ingane zibheme iwunge emgaqweni zenzeni kwashoce kodwa uhulumeni angeneleli ingane ngibaphendulile ngathi khohlwane akukho kuzokwenzeka ngoba ababangi balento ithina nifunelani uhulumeni angenelele lento ibangwe yithina abantu abamnyama ithina abantu abamnyama esinezinto ezimbi sazi ukuthwebula idlozi sazi ukuthi emndenini untshontsha idlozi sazi amanzi amnyama sazi ukuntshontsha umhlabathi wamathuna zonke lezi zinto zikithina sikhalelani uma sezikhahlela sezibuyela kuthina manje ngoba phela sezishaya thina ke manje uhulumeni uzongena phi entweni eqalwe yithina asingakhali ngabe izizwe njengoba kuthiwa hayi kungabe indaba kugcwele abezizwe washo ciphi ithina uze uthi omunye umlungu kwenye incwadi zakhe uthi we have already killed God is in the grave uNkulunkulu asaphili ubulawe yithina ngezenzo zethu ngeke ungitshela uNkulunkulu usaphila namhlanje uma ubonto ezenzakalayo kodwa zenziwa yithina zenziwa uNkulunkulu so uNkulunkulu simbulele siyambulala ngijikeke lapho ngibuye futhi ake sibheke manje ukuthi kulungileke ake ngibantu ezintathu mama Khoza naku umthwebulile umuntu uyasebenza ngaye mawususebenza ngaye ngizobuza ngesingisi umbuzo and so what uyazi impendulo ithini yingoba ufuna ingcebo yangaleso sikhathi yingakho ke thina masihambe emhlabeni thina abantu abamnyama singashiyi lutho kodwa mandiya nabelungu bashiya utho ngisaphile emlazi mina kwakunezitolo zabantu abamnyama inyakanyaka ungangizwa kaba ngisho babethwele inyakanyaka namhlanje umunye ubusinessman osele owaye ngaleso sikhathi futhi akasekho kwena sokusela abazukulu akugcwali kuyafa sokusela abazukulu ubona ukuthi yena wayengayenzile lezi zinto mhlamba abanye ababezenzile uma ubheka wonke amalokishi komashu kobani kogoli itolo zazibila kwezabantu abamnyama konakalaphi amandiya sekhona nanamhlanje yini ningangizwa kabi angisho ukuthi babenze lokho kodwa ngiyabuza nje now uthola ukuthi mama wakho usuthwebulile kulungile lokho kuthwebula ukwenza ukuthi uphile kahle khonto ufuna sigade na mama wakho angakaqhubeki kakhulu umgade umuntu ocebile onemali amemoto ezibizayo ona yonke into umgade umbheke nje eceleni ukuthi anazo nezinkinga yebo ungaba kahle sifisa impilo yakho sifise ngathi singaba uwena kwasho wacima kanti awulala ebusuku uyashayeka uyabona le nto bese kuba ukuthi mama Khoza lithwebuleke idlozi lasekhaya ithongo mama Khoza lalikhona nalo lisidalwa esiphilayo njoba lisidalwa usulinukubezile walenza lento lizohlala amagqoza kuwena ukuthi kulungileke usususile ke kwabanye bakini lizobe selithi kuwena ke kulungile sisebenzise kodwa phela bondle nalapha ubese ungabondli lapha kodwa manje ungcolisile futhi lizogadla kuwena noma kanjani lizogadla kuwena so lezi zinto zinobuhle nani nobubi ngifuna ukugcizelela le nto singakwenza ukuthi sithi yebo nomndeni uthatha idlozi wena wenza ukuthi nokuthi kodwa zibheke wena ke bheka manje ububi obunabo bheka manje futhi yebo siyakubona siyakuncoma umuhle wenza yonke into kodwa nabo ububi so bese kuthi okwesithathu kube khona umuntu ocebayo nje emndenini aphiwe emndenini usukuphelwa ukuthi yondla lababanye bakwenu babhekelele thatha amasulumani mama Khoza mali ke nje lacebe lodwa lidonsa wonke umndeni lufa ngaphakathi
thina mangeke ngaceba mina lutho abafowethu angibafuni lutho dadewethu angibafuni yebo leyo nto bese ngishayeka kanti ngikhonjwe kahle ukuthi wena velaphi sikhomba wena emndenini ukuze wondle lo mndeni ingakho ke ama companies enama departments ababiza ukuthiwa ama corporate social investments yes ingakho uthola abantu abathile benama foundations abanikela ngawo lawo ma foundations ngithi kona lokuthi njoba ngiwubusinessman ngiyibillionaire nginikezelwe futhi ukuthi ngondle isizwe futhi ngisikhuphule nalabo abalambile ngiphinde futhi ngibakhoselise baphile so engizama ukusho la siwumphakathi ukuthi ingcebo ufuna siyibheke ingcebo kungabi ingcebo ukuthi uyithole kanjani akusho lutho okwakho lokho kodwa kube ingcebo esalayo ungahambi nayo isalele umndeni angingaxoxwa kuthiwa hey uvivi wanele wahamba abafana bakhe bonke imbuqa utshwala wene plaza lapha imoto egijima ngazo kwaphelelaphi thina isibuka sivamisa ukusola izingane sithi awuzayiqeda isitolo sababa nakho ke sibasola abafana nkosami ngokungazi yebo enye into futhi sivamisa ukuyenza yini mama akhoza siyashesha thina ikakhulukazi abelaphi bendabuko sithi thina hayi umsebenzi bangivala hayi bangivalile hayi bangisebengithwebulile hayi kwashe kwacema vutha amalangabi yabona nje khona intokazi yafika kahle sigodlweni emlambo omunye yatshelwa ukuthi lalela wena into ozoyithwasela wena uthwasela ukugeza ugogo wakho ephathi imithi emibi akukho kunokuthwasela uthwasela ukulungisa nokulapha nokugeza ugogo wakho owayephathi imithi emibi phecelezi wayithakatha so ke ngempela wakwenza lokho wenza yonke into akunhlanhla iyavutha namhlanje ngoba ugogo wazi wafika wathi mntanami owawukwenza kwangekona ukuthi uyosebenza abantu kokuwukuthi ugeza mina ngenza amacala amabi ngangenza ukuthi so mase eseqedile waphothula zonke uzoqhubeka nomsebenzi noma kuzolunga makulungana akwazi kumanje mama akhoza kumanje akaqhubeki nomsebenzi kodwa uyazisebenzela umi kahle yonke into wayela into yodwa ukuthi ngigeze mntanami ngigeze kuloko engangikwenza ngoba sithi thina uma kini kwakukhona usalukwazi sasithakatha uma kini kwakukhona ikhehlela lithakatha wathwasa la ngagezwa nezikhwamaza lelo khehla noma leso sakazi siyoqhubha sithakatha uyothakatha nje ngeke uzuyeke so engizama ukusho ke kubalali namhlanje nakho ngizama ukuthi walalelini lento yokuthwebula yebo ikhona ungayiphiki khona inyanga ezikushaya ezikwenzayo and I've done ucwaningo abantu la ethi umuntu siyambona umuntu yabuya aphile kwashe wacima and so on akhulu asitshe omunye mama akhoza asho ukuthi cha ngiyafukuza kwasibanibani ngiyasebenza kwasibanibani bese kuba okwesibili lokho sibili kube ukuxabana kwemindeni engizama ukukhuza ukuthi uma niwumndeni musani ukuthi wena Sipho uphume wedwa nawe Mandla uphume wedwa nawe Zanele uphume wedwa nawe Sibanibani uphume wedwa phumani ni umndeni futhi manizofika nitshelwe into eningayizwa kahle ezonuka shiyani phansi ngoba nisweningayele ukothola ukuthi izinto zenizoniwe kodwa nisweniyele ukuthi into zenizakhiwe nibumbeke nibe umndeni okwesithathu bese kuba yilesi simo sokuthi uma kunemuntu onenhlanhla ekhaya lo muntu akabhekelele umndeni okwesibili futhi lo muntu loyo akangathathwa njengomuntu okuthiwa uthwebula ithongo noma uthathe ithongo ngoba anizelwe ngokufana mama akhoza khona abanye uthola ukuthi mina mfowethu yazi mangihlabela abafowethu abasezi asizwani nabafowethu bema ubuze bese uthola ukuthi hayi into ezibangezwani akuyona labayicabangayo nabayishoyo kodwa into ezibangezwani yilokho okungekona lokho kodwa okuyithongo nezinto ezenzeke ethongweni